Kulokuthi phakathi inside igama uGugumsele kaMthombeni bathi ulwandle lingawela umuntu olwela osokodla bona bakwazi ukubongela. Angikwamukeleke lapho ke mbukele ekhaya kuyona ke iNethe Zaka TV uyazi sisuke siphethe into ezirice into ezikhala kahle ngempela ke. Namhlanje ke kuyona iNethe Zaka TV lapho suka sibhala khona ke istory sami sibhalelwe yena ke namhlanje lana ke ubhuti wakaDlamini uSithembiso Dlamini uqhamuka le eNewcastle uthi ke nje usibhalele istory sakhe naye uzosichazela ukuthi kwenzakalani bhuti wami ngikwamukela njani. Ngiyaphila ubhuti mhlawumbe ayichazeke ukuthi ubani njengoba uSithembiso Dlamini uSithembiso Dlamini wakephi uqhamukaphi igama uSithembiso Dlamini ngisuka le eNewcastle manje ngibhalele la ekhaya ngoba ngifisa ngisize nginenkinga shuthi ngifuna umsebenzi because ekhaya akuhambi kahle isimo manje ngaze ngayeka nesikole because lithi ngifuna ukuyophanda ngiphandela umndeni wasekhaya shuthi mengifika ngihlangana nelinye ubaba angasho ukuthi ikhehle ubaba nje omdala ngimchazela istory sami ukuthi no ngifuna umsebenzi kanje because ekhaya ku kanje akujabulele lo ukuthi umfana omncane ufuna ukuphantela ikhaya lakhe ya nami ngize ngibothi asho ukuthi la sengizothola usizo ngempela menguthi lo baba angithathe athi asiyeni kwakhe umsebenzi uzokunika khona mengifika uyangichazela ukuthi hayi mfana wami ngina umsebenzi ngifuna ingathinzi ya into ayichaza ukuthi yena ufuna ngilale nonkosikazi wakhe hayibo unkosikazi wakhe mdala bayalingana nje nami into ufuna mina ngilale naye angazi because yena akakwazi ukwenza izingane ananzalo manje mina kumele ngilale nonkosikazi wakhe uzobe siyakhokhela kwengathi uyasebenza uzoholela imali kuzoba umsebenzi wami mina ukuthi ngilala nonkosikazi wakhe yo manje ke imake bhuti lana ke ulala nonkosikazi uyabona ukuthi ulala nawe noma uyezwa unkosikazi ukuthi cha kuyena uyena kuwena boba uthi bavumelene nalentaba isinqumo nje sabo kwabili ukuthi mina ngizokhwela la ukuze azoba nezingane into eyinkinga nje ukuthi bayiqa yona ngathini ngasibayiqala bangichazela kahle kwangathi meme ngiheha into right ngoba bethini babethi mhlambe ngizoza mhlambe kanye ngesonto ngize ngizolala mhlambe ngiqale nami ngangeza ngoba ngithi ngifuna imali ngitshethi kuzoba into eyakanye manje njalo masontonke njalo uyangibiza nonkosikazi kwayena usey-enjoy lento manje umkhonyana wakhe imali engathi ayisayifaka imake manje ke yena ke njengoba uthi nje benza bakwenza sayonke lento izingane sebeyitholile kona sengize ngamethisa izingane ezimbili hayibo zikhona nje izingane ezimbili zakhe ngathi angazi ngisho ngayichaza noma ezami noma ezakhe into ongayazi le nawe ukuthi kwenzakalani lana ke okay mhlawumbe isithatha isikhathi singakanani lento izingane zona ke mhlawumbe zineminyaka emingaki lento le isina 4 years sina 4 years yenzeka izingane nje sishiyana ngo1 year ngoba uyangixina njalo uyafuna mhlawumbe muthi ulinganisa iminyaka yabo labantu labashadikazi bobabili mhlawumbe ungayilinganisa la kiphi iminyaka bala ko 55 yaphezulu badala manje inkinga lento le isiyangicindezela nokuthi nginayo umuntu engithandana naye manje njalo menguthi mhlambe bese kumele ukuthi mina sesenzane nathi kuvele kubuye lesithombe salomama lo ngicine sengimdusha eyithetha ya angazi ngayichaza ngithini lento ngathini imizwa yalo ngithandana naye siyehla sengihlezi nje kucabanga lo nkosikazi ekhanda lami nendlela phela ukuthi awenzi ngoba usuthanda sowenziswa imali kulo mama lona manje masufika ngala kulo wakho akusekho right akusekho mnandi akusekho ngempela because sesixabane nje kaningi sibanga lonto uthi mina njalo yena methu uyazama ukuthi usondela kumina mina ngiyamdikilela ngiyamlahla ngimshonisa le akazi yena naleyo nkinga angikazi ngimchazele ngivine ekhaya bazi ukuthi kwenzakalani hayibo bazi imake muthi ekhaya bazi ukuthi kwenzakalani but wena uyasebenza mebesho bona bathi usebenza
ngaqamba amanga ngathi ngithole umsebenzi wokusebenza eJardini Yeah. ngathi kunengadi engiyakhayo nje bese ngiyaholela bajabule ekhaya ngoba phela bethi ngiyayiphandela babone imali yangena ngoba nasesikoleni ngangekho right ngase ngiyabachaza ukuthi hayi ngidecide ukuyeka isikole ngihambe ngosebenza kanti angazi ukuthi ngisebenza amanyala and amanyala wodwa ngempela ngoba manje ke okay izingane uyayibona egcekeni mufikile zona zazi ukuthi izingane zakho zona ke imake masofika ke egcekeni ke la kulomuzi mufika ngobuthi nje masonto onke bayakubiza mufika ke zifika zikubona ezuba mangifika nje ukuthini angazi ukuthi usichazela isithini kodwa ungitshela ungibiza ngomfana wakhe mangifikile nje umfana wami nezingane ziyasho ukuthi hayi umfana kaBabalo iyona into ejwayelekile angiphoqe futhi ukuthi ngizidlalise izingane udlalisa izingane zakho manje sudlalisa izingane zakho iyangidida ngempela ngizochaza ngithini noma izingane ezami noma ezakhe awusa understand now kodwa phela ngoba mhlambi imali iyangena izikumina ezakhe ingane ngeke ngichaze ukuthi mina ezami izingane ngoba bengasinhloso yami ukuthi ngibe nezingane nalo mama imaki vele wena izingane eceleni kukhona onazo no angikazi ngibe nengane ngaphandle lezi zothi nje onazo mhlambe akaze ke kusho kuwena ke ukuthi ngelinye ilanga uzoyifuna lezi ngane zakho awukaze nje ufikelele ukuthi phela nawe fanele uyidlalise izingane unezothando likaBaba njengezingane zakho hayi akufiki nje kumina lo ngoba lento le ngiphoqelekile kahle ngiphoqelekile uba ngiyenze lento le manje ngiye ngithi noma ngiyibona nje kube naloku kumnyanya okukhona ukuthi lezi ngane lezi ingane asinacala angazi mhlamba ngazi noma icala lami noma icala lalo baba lo noma lalomndeni but ingane asinacala kodwa kumina nje angizithandi inhlobo akufiki nje ukuthi noma esakuphoqa sidla sesivele ngoba phela ngiyahola la ngiyasebenza awusayidlalise kuyingane nje ukuthi kufanele ingane uyidlalise semsebenzini nje la ngiyadlalisa ngiyibambe ilokho nazo sibone nje ukuthi lo muntu lo akenzi ngoba esuke enhlizweni lento le uyenza nje ukwenzela ukudlula nje kulonto manje ke mina ngifuna ukwazi ukuthi siyiNetSaza ka-TV ikuphi ofuna thina sikusize ngakho ngoba phela uyasho ukuthi nengane vela uyithanda futhi izingane uyasho ukuthi izakhe awuyimisene ukuthi uyithathe kube izakho uthi zakho thina siyiNetSaza ka-TV ikephi la ufuna thina singene khona sikusize khona mhlambe njengoba niyiNetSaza ka-TV bengifisa la ngakwazi khona ukubhodla ngikhulume ngalesimo lesi ngoba akekho noyedwa umuntu owaziyo ngaphandle kwami nalo wami mndeni engazi noma bafihlile nibone kodwa yimina nabo labo abaziyo manje bengifisa ukuthi ngibhodle ngikhulume mhlambe khona ongakwazi ukuthi angisiza ngibonise mhlambe ngenze njani kulesimo noma ingane ngisale sengiyithatha kube ezami noma ngenze njani angazi ngifisa ukuthola usizo ngifisa ukuphuma kulento le sengikhathele manje mhlawumbe kumele ngize ngiyikhokhe nemali yabo ngiyozama elinye itoho ngikhokhe le mali yabo bengiholela ngayo wake wazama ke mhlambe noma ukuhlala phansi nabo babona ukuthi cha mina manje sengikhathele ngoba sengizamileke ukuthi nginitholele izingane lezi beningenazo ezabashadikazi wasenitholile iphi mhlambe sengiyahoxa ke manje awuthi ngiyeke ke manje mhlambe ke wakwakhuluma nabesimene esinjalo ngiye ngakhuluma nabo ngacela ukuthi hayi manje sengicela ukuyeka lo msebenzi engwenzayo bathi bona bakaneliseki hayibo izingane nje bazifuna ziphithizele egcekeni bazithanda izingane okusho ukuthi wena nje uzoloku ukhiqiza wena yakhiqiza kusho ukuthi mina ngizole ngikhwelile nje ngikhwela lo mama akabukeki nakahle into eyinkinga yakhe cha ngeke siphela kuhlwa ngisho ukufiwa akabukeki kahle uphinde futhi mudala manje bayilento lesi bayaphoqa wena usahlukile kusho sinomuntu odayisayo la usebhizinisini ngiye ngicabanga naloko ukuthi shuthi mina la ngiyadayisa ngami for imali izokwazi ukuthi idliwe umndeni wami futhi nawe wangena ungazi phela ungazi ukuthi kuyogcina sekunje kahle ngangena ngitshethi into ezokwenzeka kanye bese kuyaphela ngangazi ukuthi izole iqhubeka kanjalo iqhubeka mhlawumbe mesihlanganisa ke emalini oyitholayo ngoba ngifuna ukuthola ukuthi ke nami mhlawumbe ekhona lapha iyana ekhaya obukayo mhlawumbe yasho ukuthi hayibo mina ngamnikeza umsebenzi ufana umsebenzi mhlawumbe noma wokukline egcekeni umsebenzi yabo mhlawumbe ukuthi abe umshayeli ukuthi unayo license usangidrivele ingane ngisele zona ecrash yabo noma imuphi nje umsebenzi angakunikeza wona ngifuna ukubuka lana ke ukuthi mesihlanganisa emalini mhlawumbe akunikeza yona lo baba singalinganisa emalini engakanani mangifikile nje ngabe ngigoduka nawo 5000 hayibo noma ungafika nje usuku obodwa noma abe ngifike mhlambe ngafike ngaspend i-hour elilodwa ngase ngiphuthuma ekhaya
bazonginika nje 5,000 ngigoduke nawo. Okusho ukuthi bebekheha ngayo le mali le babona ukuthi awukho nawe wabona ukuthi awukho umsebenzi engizowusebenza i-hour ngithole le mali engaka futhi ungasiqedile nesikole. Hayi bona bangidlalile ngempela badlalile ngami. Angazi ngiyafisa ngempela ukusizakala ngiphume kule nto le. Ngoba ibhlungu ngempela ngiyacabanga ukuthi manje sekuyisikhathi sami namhlanje ukuthi ngibe nazo ingane. Sekumele manje ngibe nezami ingane enginesinqumo sazi ukuthi hayi ngizihlelele ukuthi hayi izingane zami lezi umuntu engimthandayo hayi sagogo nje esidala manje lezi nje ezikhona angazi ngempela ngoba into lento izogcina silimaza nasemasikweni kwa manje zizodinga izingane ukuthi sifuna ukwazi isibongo sazo sangempela hayi la isihleli khona shuthi mina kuzomela ngiqhubeke ngipretenda sonke lesikhathi ngiyoshona nami ngize ngishone ngisipretenda ayisika pretend. Yabona impela ukuthi kunzima kuyingozi ngempela ukuthi uthathe izinqumo ungacabanganga ngoba nawe leso sinqumo sithathiswa yiyona indlala yokuthi phela ufuna nawe ukuthi uprovide ekhaya ezosho ukuthi beniphile impilo eright akekho umuntu osebenzayo nawe leso sinqumo sithathiswa indlala ezinye izinqumo engathi sikayithatha ngempela sesicabangile qale kube nomuntu ozobonisana naye hayi usani sithathe nje ngokusheshsha ngoba sibona impilo esheshayo noma sibona ukuthi kuzoba mnandi okwamanje sigcina singalicabangela kusasa. Kona kunzima ngempela. Ngizime ibhlungu lento mangikhuluma ngayo. Ngiyafisa engabe mhlawumbe ngingabuyisela isikhathi emuva ngicabangisise lento le. Manje ayikho into esengayenza ayikho ngempela into esengayenza. Sekwenzekile. Ngempela ke khona siyinethe zaka TV sike singabajaji abantu abasibhalelile futhi asemjaji nosecele ngoba asazi nabo babhekene nenkinga ababathola abantwana basi bayafuna kuba nabantwana kungenzeka ukuthi naye umama besethukwa emzini yabo ngokuthi abantwana akabatholi futhi nawe ngala kwelinye side esikoleni ngoba akuthina sonke vele sogcina sifundile kwathiwa siyafunda siyagraduate sithole imisebenzi omunye uphiwe umsebenzi wezandla yonke le nto nawe mhlawumbe ngiyobaduhlileke esikoleni bungawuthola umsebenzi ukwazi ukunakekela nekhaya ngoba ngenze ukuthi nawe ingcindezi bise ekhaya ukuthi ekhaya sikho right silale singadlili ingakho ngakwazi nokuqhubeka kahle esikoleni so akekho umuntu okunina nobabili esokwazi ukumgxeka but sena sinethe zaka TV sizofunela ke umuntu ozokulapha ke abantu abalapha ngokwengqondo sikufunele bona mase futhi sifuna nabantu abakwazi ke ukukhanselisha abantu abashadile ababashadikazi ukuze nabo bezokhuluma nabo ngoba lento abayenzayo ungathola ukuthi ipressure eqhamuka emndenini kubona yokuthi hayi baba bathola abantwana qhamuka ebanganeni babo abantu abangangabo nabo ukuthi hayi bona bosibani kade bashade bayithola kanti thina indaba singayithola ingane mhlambe naye ubaba lo akawutshelile umndeni ukuthi cha inenkinga engabathola abantwana mhlawumbe kuloku kuthuka umama uzama naye ukuvikela ithunzi sankosikazi wakhe but indlela asebenza ngayo manje lento le ingababophisa cause usamncane umama mdala noma ke nawe usudlulile ku18 but usuyayithathela inqumo vele kodwa lokhu abakwenza nawo kubona akulungile manje into engifuna ukuyazi ke bhuti wami ngaphambi la ukuthi sikunikeze bonke labantu abazokhuluma nawo lo mndeni bakhulume nawe baniluleke nje nonke ngoba nadinga ukululeka ngokomqondo nabathola icounseling mina into engifuna ukuyazi ke ukuthi benza umsebenzi imuni mhlambe labantu imali engaka bayithathaphi uma ngasichazela inqwaba amabhizinisi abanawo mina njengoba ezengiheha nje ngangitshe mhlawumbe uyongifaka ebhizinisini la khona kanti uzongibuyiselela ngala eceleni angifake kule nto akuneze elinye ke ibhizinisi ya kodwa imali banayo amabhizinisi nje maningi banawo mhlambe ke ugcine nini ke ukuthi ke uye khona ke kuyena lo mama ke ngesonto edlule babhizi bangifonela bayafuna ukuthi ngibuye ngithi ngiyasho ukuthi khona ngisabambeke ngakho bathi bazokunyusela imali nje abayihambisa phambili kuyo yonke lento le mhlambe ke kumuntu ke obukayo njengamanje osekhaya njengomuntu osakhula nawe umfana osamncane osanda kuphuma nasesikoleni iyiphi mhlambe into ongayisho kumuntu ekhaya okwazi nawe ngoba phela wena usudlulile emzimeni wena wazi kangcono lesisimo lesi mhlambe ongakafiki kusona ungathini kuyena into engingamtshela yona nje ukuthi before eze ayifake esimweni aqala acabangisise kahle abuke nemphumela yalento le azoyenza noma ngaba ayazi kodwa abheka ama side wonke ukuthi leyo nto izomlindela lapho kuzobe seba right because nakho mina ngicabangela ukuthi kulanjiwe ekhaya ngacabangela ukuthi ngiyayidinga imali nganganaka ukuthi lento izogcina sengifake inkingeni enganani ayigcini ngokufaka mina enkingeni bheka izingane ezingenacala
Ngempela basho njalo ke nje impela ukuthi nje ukuhamba ukubona nathi sibonile ngempela kunzima izinto ezenzakalayo nesihlangana nazo ehlangabezana nazo nje kunzima ngempela la emhlabeni ukuthola ke ukuthi into engiphoxa kakhulu ukuthi iyona ke le genge yabafana abancane abathandwa mina labo 50 something hayi bayenza inkinga ngoba phela ubhuti wami yasho la ukuthi mina uyayibonela nje umjito oright ubaba nje oright wena uzomfaka emabhizinisi ngoba amabhizinisi kanti yena uzomfaka kwelinye ibhizinisi lokuthi akangene emashidini nomama azamtholisa abantwana noma sebekhona ke ababili bathi bayaqhubeka engisola kona ke nami ukuthi inkinga isengqondweni ke manje sekumele kwabona bacheckwe ke umqondo bathole futhi abantu abazobaluleka njengabashadikazi naye ubhuti ngoba usemncane athole umuntu ozomluleka phinde futhi kuyokhulunywa nomndeni wakhe ukwazi ukumamukela aphinde futhi abe ingane okweyingane sizokubona ngoba yashe labhuti ukuthi ngeke izingane ezabo ngoba naku phela babevumelene bengambambanga ngenkani ukuthi ke abenzele izingane zabo mina ke kugugu umseleko kaMthombeni ngithi nje nawe ungasibhalela khona lapha yana kwi-email yethu kwahlala unethezeke@gmail.com